Uzoqala kephi lo daba? Kwenzakeni mama? Kusho ukuthi lana ngalingeka ngathandana nomkhwenyana wakhe. Aha. Uthandana kanjani nomkhwena wakhe? Mhlawumbe wena umthanda, mhlawumbe wa-acta ngendlela wagcina naye se-attracteka kuwena, noma mhlawumbe yena nje wakushela nje ungazange ukukhombise lutho. Kusho ukuthi wayenokungifonela nje lokho ekhuluma ngendlela yabo engayi-understand. Yebo. Shuthi nami ngagcina ngilingeka njengomuntu wesifazane. Yebo. Ima-ke ke ngikubuze futhi lo mbuzo Madlamini singakafiki kumngani wakho. Ake sithathe lento mhlawumbe sibhekise ngakuwena. Ukube beyenzeka ngakuwena kumngani wakho ukuthathele umkhwena wakho, wena bozophatheka kanjani? Kona kulikhulu. Bengenze ngi-understand nami. Ngeke. Yes. Uyamazi usisi enginaye? Yebo ngimazi kakhulu. Umngani nami. Uba igama lakhe. Ngibona ukuthi ngiqinisekisa ukuthi umngani wakho ngempela. Mhlawumbe ngiyangishaya. Mina ngokwami ngimbiza Madlamini. Madlamini. Because sibizana ngoMandlovu noMadlamini nje ngo-friends. Mhlawumbe imingaki nje iminyaka nindawoni? Mangikhumbula kahle ngicabanga ukuthi sinawo 8 years sabangani. Akukho enifihlelana kona? Hayi, angikho nje ngimfihlela kona mina. Ngingazi-ke yena kodwa nje umngani nami ngixoxa nayo yonke into naye. Akukho engimfihlela kona naye akukho angifihlela khona. Bengidinga ukuthi wazi ukuthi ngisebudlelwaneni nomyeni wakho. Hayi ke. Asazi, okay, qhubeka. And then akupheleli lapho futhi. Okunzima kakhulu ukuthi usefuna ungenza unkosikazi wesibili. Bengisacela sike simfonele uNgcolosi simuzwe yena iside lakhe, singathathi iside elilodwa, mhlambe kungenzeka lokho kushiwo umngani wakho naye dlala isikhwele, yabo. Yebo. Mhlambe sizwe uNgcolosi ukuthi uthini. Akufonelwe yena ukuze sikwazi ukuzwa ukuthi uthini, uyakwazi lokho nokuthi mina ngifuna ukuzwa kumngani ukuthi ke methi sizokushuthi umngani bethu uyaphela mekushutho kanje. Kuyacaca ukuthi umngani beyaphela ke mina naye. Kodwa bengisacela siqale kuNgcolosi, mhlambe sobe sesizwa kuyena lapho sobe sesibuza umngani ngento nathi sineshow yayo. Yebo. Yebo. Kunga right. Namanje ngithi manje baba la nginomngani nami la manje umngani kunento azongiconfessa ngayo ungitshela ukuthi angathi nizoba nobudlelwane ufuna ukumlobola. Manje ngifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kuqhubekalani. Ngitha ke ngiqinisekise nami ukuthi ngempela lokho kusho uMadlamini kuyikona ukuthi mhlambe wena izinto isebenza lapha emsakazweni nina. Yebo basithola inkundleni zokuxhumana sibaya mongena ko YouTube nje nako Facebook yasithola baba. Izinto zenu lezo nifundile phela nina, kodwa nje ikhona lolu daba esiphelayo, kodwa phela izinto zemindeni